Hey, greetings to our viewers. My name is Chantal Mangete. I welcome you to Imbeleko. Today, Silomculu Maskandi Lana. I welcome you, Budi. You may introduce yourself to the viewers. Sawona sis. Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ngubakhulule mina ngwakamathe. Ngiqhamuka eEastern Cape endaweni ekuthiwa kuseMatatiyela, idrop eMatatiyela. Indawo engidabuka kuyona kukwaMakhoba. Isigodi engikuso kwaMakhoba ngoba uMakhoba inkosi. Ngakhe Esphola. Awu, nakusengenza iphutha. Angeke phela ngikhulume la ngakubamba ngisanda yabona. Awusemuhle sisi. Ziphi insizwa la? Insizwa sekhona nje. Hayi azikho. Hayi ngiyabona nami ngiyabona. Anyeza ukuthi unukelela kamnandi. Ngenzela phela abantu abanjengani. Ngizakhaya kanjani nginuka amakhwapha sisi? Yeah. Ngenzela nina nje. Yeah. Hayi no, siyalamukela kuyimbeleko. We welcome you. Ungangitshela kabanzi ngohambo lwakho lweMaskandi uqale uneminyaka eminganani ukucula? Uhambo lwami lude la sisi. Kodwa nje ngoba ngiyalazi ngizokuchazela konke ukuthi kusukaphi kuze kuzoma la namhlanje. Mina la emusicini ngisuke emakhaya straight. Emakhaya ngisuke ngo-1994 ngazofikela la eJozi. Mangifika la eJozi ngifike vele sengidlala igitha. Igitha ngiyifundele ekhaya ngo-1990. Bengisemncane. Ukuyifunda kwami igitha le kahle le la sibuya khona beyingasekho bekuyinto beseyiphelile. Kwakuyinto nje engasekho igitha. Kube nomuntu oyi-1 engambona ephethe igitha. Kusho ukuthi emuzini wasekhaya wakade eqashiwe lo muntu lo ezokwakha indlu ekhaya. Lo muntu lo mayezokwakha lapha ekhaya indlu ufike ephethe igitha. Afika asebenza ngesikhathi sakhe selunch athathe le githa yakhe aloko eyidlala ngilo ngihlala la duze kwakhe. Mangithi ngiyamuzwa lo muntu le githa ayidlalayo udlala lento engiyizwe eradio straight ngoba igitha bengingayazi beyingekho. Lento ngayithanda yangena la enhlizweni. Ngapha igitha seyisikasa ayisekho emakhaya ukuthi ngizoyithola phi le githa. Yena lo bhuti lo wangakhela igitha straight wathatha igalani leli lamafutha. Wakhona ama-5 liter we-fish oil. Ngiyazi noba niyawazini. Ngeke uwazi wena ngoba usemncane. Wangakhela igitha ngegalani lo bhuti. Ngaloko ngiyizama ngathola ukuthi yona ayifani negitha straight lena. Ngahambe ngifuna kulabantu abakudala abakhona ekhaya ekuthiwa babenawo amagitha. Ngathola omnye ubaba ekuthiwa uSpirit enayo igitha. Anginayo imali yokuthenga le githa. Ama-TV ayisesikase emakhaya ngaleso sikhathi. Yayingekho i-TV. Ubhuti wami wayisebenza la eGoli wayithenge i-TV eyayi-black and white ngoba namakhala film ayingekho kudala. Wabuya nale TV ubhuti wayoyibeka ekhaya. Ngithe mangibona ukuthi no anginayo imali yokuthenga le githa yalo baba ngoba ngiyayifuna le githa. Ngantshontsha le TV ekhaya. Ngoba abayisebenzisi njalo yabona kuyona into abayinakile bazobona kudala ukuthi ayisekho i-TV. Thatha le TV awayinika lo baba lona ngathi anginike le githa. Naye wanginika igitha yakhe ngoba ama-TV asikasi lekhaya. Kuze ngithola igitha. Mangithola le githa ngaqala ke manje angisasuki kulo muntu. Lo muntu nobe eseqedile ukusebenza ekhaya ngiyamvakashela ngiyaya lapha ehlala khona. Afika ngibonisa ngifundise ukusetha ngoba into ebalekile igitha ufuna ukwazi ukuyisetha kuqala. Angeke uyidlale ungayisetha ngiyasethwa lento. Waloko engibonisa ngithe ngisuka ngagcina sengikwazi ukuzisethela. Ekubeni ngiyisethile ngaqala ngadlala futhi ngidlala lento ebengizwa kuyena ngizwe ukuthi hayi iyona. Naye mayithi mhlambe mangibona sesina 3 weeks nje athi mangibona ukuthi hayi sengiyadlala.
iyagcina nje ingingena kanjalo igitha. Kusho ukuthi nje ngizathi igitha ngayithanda kakhulu ngoba yayinto engasekho, ngathola umuntu oyidlalayo uyingena kwami nje ngiyingene kanjalo igitha. Yebo. Okay, so umndeni wakusupporta kanjani? Ube usupportive noma ngesikhathi uqala ukucula igitha? No, i-support beyingekho kahle sisi. Ngoba la sibuya khona emakhaya, dala kuthiwa mawudlala lento le, boba ibhunguka bowungabuyi ekhaya. Mawuke wahamba uhambile awusabuyile ekhaya. Abantu abaningi nje ngokuthi mawuphethe lento kuthiwa ngeke abe namuzi lo muntu lo. Lento lena ayiwakho umuzi. Yenza ukuthi umuntu mayihambile mayifika eGoli uhamba ney'ntombi, uya ko-Eastern Cape, uya ko-Natal, uyabona nje uphila la estradini mawusebenza ngegitha. Babengayithandi. Kodwa ngoba yayikumina enhliziyweni angikwazi ukuthi ngingayiyeka ngoba ngangiyithanda. Kodwa kuhambe kwahamba nabo babona ukuthi no, lento le ngiyayithanda futhi mina angifani nalabantu laba abacabangayo bona ukuthi mhlawumbe mina ngingagcina sengiduke neso. Ngiyabuya ekhaya. Ngoba bebengabuyi abantu bamagitha ekhaya. Okunanamhlanje la ko-Joburg la baningi abantu abangasayi emakhaya yila magitha. Baningi basekhona namanje la abantu ababehambe kudala badala namhlanje banenwele ezimhlophe. Abaye emakhaya abanamisi. Yiwo amagitha lawa. Kodwa mina azange ngibe njalo. Ngaba umuntu odlala igitha kodwa ekhumbula ekhaya. Ngaphezulu abantu abadlala amagitha i-most yabo abanabo abafazi aba-straight. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu naye umfazi owesithathu lo mfazi anaye or wesine umuntu wamagitara. Mayithi nje nginomfazi, uthola lo mfazi wesi-4 or wesithathu oqala akasenaye. Kodwa mina ngaba nomfazi oyi-1 kwi-industry. Azange ngiphinde futhi ngibe nomunye umfazi engimthatha ecaleni, azange ngibalekane nomfazi ngendaba ukuthi ngihlanyiswa amagitha. Yebo, sengisho ukuthi-ke igitha mina ayingifanisanga nabanye abaculi. Ayingifanisanga nabanye abaculi. Mina nje ngaba straight kuyona. Okay, bengicela ukubuza-ke nalapha futhi mawuthi washontsha i-TV ekhaya wayinikeza lo muntu for igitha, mhlawumbe awuzange uzungena enkingeni lapho ebadaleni mhlawumbe ukuthi i-TV ayisekho ekhaya? No, azange ngingene enkingeni ngoba babona ukuthi lento ngiyayithanda. Futhi angina choice yokuthi bengingenze njani. Bangixolela. Azange ngibe nayo nje inkinga kangako. Okay, so nithi laba abaculi laba abanye abadlala igitha. Yeah. Mabe ngazalana eGoli. Ababuyele emakhaya. Benzwa ukudlala igitha noma kusukube ukubona imali nokubona nje amankazana nje ableach ama-face acebezelayo amahle bese bekhohlwe ekhaya. Ya kunjalo sisi i-most nje yabo bafike babhidwa amankazana la eGoli. Amankazana nje bahamba nawe nje impela baze bakhohlwe noba banabafazi lemakhaya. Gcine nje mkhohlwe umfazi osekhaya. Plus ke ngapha koZulu Natal abantu bakhona abathatha isithembu. Uthola usuka le ekhaya unabafazi abawu2. Mayifika la eGoli uzothola lesiphalaphala sala eGoli. Liyathuwa ishiyele ekhaya khohlwe nje ngayo tu abe busy nalo. Akasayi ekhaya. Uyabona? Into enjalo ke. Kodwa mina hayi kwangihlula lokho. Ekubeni ngiyisoka kakhulu ezintombeni mina. Kodwa nje ukuba ngilahle lo sekhona ngendaba yokuthi ngithola uthando olutsha lasemazweni kwangihlula lokho. So anicabanga ukuthi beshiya abafazi emakhaya khona ukubenza ukuthi begcine bekhohlwa ngawo. Angazi ukuthi wena unkosikazi ninaye la eGoli oyena usemakhaya. Ngoba ngicabanga ukuthi ukushiya umfazi emakhaya khona ukwenza ugcine usufuna omunye mawwenye indawo ukuhlukana kwenu. Ya kodwa sasikhule kunjalo thina sikhule koma behlala emakhaya. Obaba behlala la eGoli. Obaba kodwa babegoduka bayakha imizi emakhaya. Oma besemakhaya bona bela eGoli. Egoduka mayithola i-off. Mhlamba goduke mayiphuma ilifu lakhe ngoDisemba. Uyabona? Manje ngeke ngithi
bebethanda ukuthi bashiye abafazi emakhaya bazothola abafazi abasha eGoli ngoba naku abafazi bebesekhaya. Umthetho womuntu obuye emakhaya nje umfazi wakhona uhlala emakhaya. Indoda ihambe iyosebenza eGoli, iphande iphinde ibuyele ekhaya. Inkalatha ukuzimisela ukwazi ukuthi ufunani wena ngempilo. Empilweni kuphela kunjalo sisi. So Njalo. bona abafazi abavumelekile ukuthi besuke baze eGoli. Kwakuvumelekile kodwa kwakungayona into ejwayelekile nje umfazi ohlala eGoli. Ngoba phela umfazi mawumthatha usukuthatha into yokwakha umuzi ekhaya, uyabona? Manje mangimthatha ngiza naye la emijondolo la eGoli uzawakha nini umuzi ekhaya? Uzakhiwa ubani umuzi ekhaya mina ngihlala naye la eGoli? Uyayibona lonto? Kwakuvumelekile ukuthi bangeze eGoli. Kodwa ngesikithi umfazi into yokwakha umuzi ekhaya. Ngingahlala naye la emafletini uzowakha nini umuzi ekhaya? Okay. Yeah. So ubani umuntu aliqhuquzelayo ukuthi lenze umculo like ukuthi nishaye igitha? Njengamanje sisi usashona mina umuntu engiye ngadibana naye ngoba iningi into engifacene nayo uma ngifika la emusicini. Okokuqala ngiqale ngafuna istudio ngo-97. Ngempela ngasithola istudio ngangena estudio ngarecorda. Umuntu owayengirayikhoda usashona. Angeke ngiloke ngilibiza igama lakhe kwakubani ngoba sagcina singasebenzisananga kahle uyabona. Manje mangalo ngichaza ukuthi kwakubani kwaba nje bawubona abantu bakube ngathi mhlambe ngisambambe ngenhliziyo. Kodwa nje ngafike ngenza i-album yokuqala ngo-97. Ngayenza i-album ngayiqeda ngashutha izithombe ngenza konke iproducer yami le ngoba dala bowune-producer sisi. Bowungakwazi uzingenela e-studio record. Bowufike wenze i-demo ubese ube ne-producer ezathatha le demo yakho iyoyilalelisa i-company. Kuleyo company la bawulalela le demo yakho makuphasa le demo isona lesikhathi abazokubiza ukuthi ndoda i-demo yakho bayithandile mhlambe ecompany ethile. Manje kusho ukuthi uyawuthola umsebenzi kanjalo ngaleyo demo. Mina ngathandwa yenye indoda ke eyiproducer yami. Yazi yangifaka e-studio sa recorder senza everything. Masiqeda ukurecorda le album le ndoda yavele yanyamalala. Angisazi manje ukuthi ngizokwenza njani. I-album ngiyirecordile ngibanikile umuntu ungibalekile ngamfuna ngathemba 2 years ngingasamtholi. Ngagcina ngimyeka. Kwasho ukuthi lo muntu bese ngibonisile izijudo. Ngaqala phansi ngenza enye i-album sengiyaziyela manje izijudo angithi ngibonile izijudo. Sengiyazibhukhela mina ngiyasebenza emafemini bengisebenza. Ngiyazibhatalela everything. Mangiqeda ukubhadala i-studio angisazi ke manje ukuthi ngizoyisaphi le sengiyenzile ngiqedile. Bayanginika e-studio i-CD yami. Angikwazi ukuthi ngizalenza phi i-cassette. Angazi ukuthi i-CD ngizolenza kanjani. Before bengenzelwa uye la producer yami kodwa ayingithathanga ngiyongibonisa ukuthi nayi company yenza ama-cassette, nayi company yenza ama-CD. Kanti ngelakhi ngizathola omunye ubaba wasemdala la kwi-industry waseNkandla. Ubaba lo kwakuthiwa uMoses Mchunu. uMoses Mchunu mangifika kuyena ngifike ngimchazele sonke istory sami ukuthi baba sengihambe ngafika la. Ayisethi uMoses Mchunu no awulethe la lo msebenzi wakho ke ngiyowulalela ukuthi umsebenzi onjani ngoba naye wayekade eyiproducer ko-Downtown ubaba Moses. Awulalela umsebenzi. Mayiqeda ukulalela umsebenzi ubaba Moses angifonela athi awufike la kumina ke sikhulume. Mangiyofika kuyena athi umsebenzi uright. Umsebenzi uright ndoda. Into engizakusiza ngayo ngizakuthatha ngikuse kwi-company ekhiqiza ama-cassette ngoba bekusama ama-cassette kudala. Ngizakubonisa lapho kwenziwa khona ama-cassette. Uhambe uyozenzela ama-cassette ngoba vele ama-company ebesithanda ukuba ayaphela ngaleza zikhathi.
abantu bese bezenzela umsebenzi beziphushela bona njengamanje uyabona. Manje amakhampani akhona scarce kakhulu. Wangithatha ngempela ubaba Moses wangisa kule khampani umlungu wakhona kwakuthiwa uVani. Wayongibonisa ukuthi amakhasethi enziwa la. Ngempela ngafike ngabhadala imali yami, ngabiza isitoko engangisibiza samakhasethi. Bangenzela bathi after 2 days ubuye uzopick up amakhasethi wakho. Kwawungena kwami-ke kwi-industry yokuthi sengiphusha umsebenzi wami womusic. Kusho ukuthi nje ngathi kakhulu ngagcina ngisizwa uyena ubaba Moses ubaba Moses Mchunu. Kanti-ke uzohamba ubaba Moses Mchunu ngoba ubesemdala agcine seshona. Ukushona kwakhe mina ngisalile ngiqhubeka. Njengana namhlanje ngisaqhubeka. Ngigcine senginama-artist wami nje engiwarekhodayo. Maningi futhi, maningi. Ngahamba ngagcina sengine recording studio yami straight. Ngagcina sengenze ikhampani yami straight. Njengana namhlanje nje ngiyazisebenza namhlanje. Ya ukucula ngisacula ngoba ukucula kwami la ezweni kuyidemand. Manje ngingathi ngiye ukucula ngeke kulunge kahle abantu umculo wami bawuthanda kakhulu uyabona. Ngiyabarekhoda abaculi, ngiyacula nami. Yebo. Okay, so ngesikhathi uqala uhambo lwakho, iwaphi ama-difficulties wahlangana nawo, ama-challenges? Maningi sisi. Ngoba kwayona leya nto ukuthi ngithi ngiyenzile ijob yaphela, umuntu anyamalale nayo, i-challenge leyo. Ngiyibona. Ama-challenge amanye engidibane nawo kakhulu ama-radio station. Ama-radio station mawungaba ungenayo ikhampani, is not easy ukuthi badlale nje umusic wakho ngoba kusuke kudlalwa umusic ongena budget. Kanti amakhampani wona abethi mayiqeda kulirecord artist kube ne-budget abazokwenza ngayo i-marketing, yabona. Kule budget kunemali zokuthi uzohamba uyokwenza ama-interview ema-radios. Asuka la ngiye eDurban okhozini, imali leyo. Mangifika eDurban kufuze ngibhukhe indawo yokulala ngoba lapha mhlawumbe ngizoba ne-interview khona kumele ngiye ngesikhathi esithile. Mina kumele ngiyofika before lapha angizohlala estradini. Kumele ngibe nemali yokuthi mangifika ngizabhukha ihotel endaweni ethile. Kumele ngibe nemali yokudla, imali ye-transport, imali yokudla, imali yokulala. Manje ngeke ube nayo lo mali mawumuntu ozenzela umsebenzi. Uyazenzela, uyazirekhoda, wenza yonke into, angeke ube nayo i-budget yokupromotha umusic wakho ngoba ukupromotha umusic kufuna imali. Yabona? Ama-advert ayakhokhelwa, uyawathenga ama-advert. Ipetrol ukusuka la uya ko-Durban, uya ko-Swazini, uya ko-Eastern Cape. Mawufika lapho kulezo ndawo kumele udle, kumele ulale. Manje mawumuntu ozenzelayo umusic is not easy ukuthi konke lokhu kungakhona. Mawukwazi ukungena e-studio okunye ngeke usakwazi ukwenza. That's why-ke namhlanje umusic wanamhlanje siwenza ungayi phambili. Hayi ukuthi umusic esiwenzayo awusebenzi, uyasebenza. I-problem sishawa ukuya phambili ngendaba ye-budget. Futhi-ke mawungena lucky yokuthola abantu ukuthi hayi abantu bazokusiza mhlawumbe ukuthi mawuqeda ukwenza umsebenzi wakho mhlawumbe uthole i-call ebuya mhlawumbe emntwini othile osomabhizinisi wendoda umsebenzi wakho nawo right siyawuzwa. I-problem yini uyabona? Ukwazi ukuthi u-explain na ukuthi no man ngibambeke lana la manje asizitholi into ezinjalo. That's why sigcina sishawa umusic nje omenda onye ungayi phambili. Sisuke shawe imali. Okay, so nabantu abaningi banokushawa imali. Ya, banokushawa imali sisi. Ngoba yonke into eyenziwayo la musicini imali. Manje wona amakhampani lesikhathi abesirecord
bekuba nebudget, kune-marketing, kune-distribution. Zonke lezo zinto lezo zidinga imali. Wena uwumuntu nje uyi-artist umaskandi angeke uzazi zonke lezo zinto. Leyo mali leyo futhi ngeke ube nayo. Uma ube nemali ye-studio wena uqedile. Yeah. Okay, bese ngicela nisidlalele kancane ngoba senikhulume ngesiginci sesifuna ukubona ukuthi ngempela Ufuna ukusizwa niyasidlala sisi. impela. Siyashawa lezi ginqi lezi hayi indaba okudlala. Inkinga nje asinayo ilakhi yokuthola iziponza lesigini lesi. Kodwa nje ufuna ukukhala, sikhala ngempela. Hayi ake ngikudlalele. Yeni lawa sinyanga msalutho sisabantu bengathwasi ngoba nifuna imali. Wezinyanga msalutho sisabantu bengathwasi. Yeni lawa sinyanga msalutho sisabantu bengathwasi ngoba nifuna imali. Wezinyanga msalutho sisabantu bengathwasi ngoba nifuna imali nje ingabo nithwasisa abantu bengathwasi siyazi nifuna imali nje ingabo nithwasisa abantu bengathwasi. Wezinyanga msalutho sisabantu bengathwasi. Wezinyanga msalutho lwenculaza mbesentwa sisabantu msanudlala ngabantu. Msalutho lwenculaza mbesentwa sisabantu msanudlala ngabantu. Wezinyanga msalutho lwenculaza mbesentwa sisabantu msanudlala ngabantu. Wezinyanga msalutho lwenculaza mbesentwa sisabantu. Siyazi nifuna imali nje ingabo nithwasisa abantu bengathwasi ngoba nifuna imali. Injalo sisi. Akujiki injalo nje. So kule ngoma yini enigqugquzela yanenza ngicabanga ngicula ngale ngoma? Into esenze ukuthi sibe necompose yale ngoma siyabona sisi la emhlabeni namhlanje wonke umuntu ogulayo mayithathwa lo muntu eyohlolwa kulama doctor wabantu abamnyama mabefika bathi umuntu unedlozi bayamthwasisa vele kuthiwa nje unodlozi lo muntu. Mayibuya lapha kulokwakuthwasa lo muntu akazi lutho akazi next lo muntu lo ufaka ubuhlalu ufaka izikhumba yonke le ndawo lo muntu akazi next akakwazi ngisho nokuhlola nje ayikho into ayaziyo. Mawuthi uyabheka lo muntu lo ukugula kuyaqhubeka kuyaphambili. Hayi ukuthi mayibuya lapha njengabona bathe unedlozi mayibuya lapha uyasinda useyinyanga uyagula lo muntu. Inkinga nje bahlula kumtshela iqiniso ukuthi hamba uye eclinic ngoba namhlanje abantu abaningi mawugula kumele uhambe eclinic. Iclinic ezafike ikutshele nje iqiniso ngempilo yakho yanamhlanje. Kodwa thina abantu abamnyama siyabathwasisa sivele sithi hayi kumele babe zinyanga. Okusho ukuthi into yenza sigcine sikhompoza ingoma nje sibone ukuthi thina abantu abamnyama kahle kahle omunye umuntu asimcabangeli. Ngoba mangizathi ngikubona ukuthi uyagula, ugula yini?
kodwa ngibe ngisafuna mina ukudla imali yakho ngithi mina ngizokusiza. Ngapha ngiyazi ukuthi ngeke ngikwazi ukukusiza. Kumele uhambe uye ekliniki. Ngoba umuntu o-HIV namhlanje ayikho inyanga ekwazi ukulapha i-HIV neyi-1. Ngale kokuthi uhambe uye ekliniki uyohlangana namadoda. Kodwa izinyanga zona zanamhlanje zithi simbona umuntu ukuthi lo muntu uyagula u-HIV positive, zithi hayi wena kumele ube yisangoma, wena uyathwasa. Le ngoma le iqhamuka lapho ngoba sithe masibheka abantu abaningi namhlanje izingane ezincane ziyizangoma. Ziyizangoma ezingazinex ngoba azinabo ubungoma. Ziyenziswa nje ngoba besuka befuna imali kuthiwa uyathwasa. Abathwasi abantwana, bayagula. Yebo. Sengichaza ukuthi ingoma le iqhamuka endaweni enjalo. Sithe masijula sibheka sabona ukuthi no, njengasabaculi nje kumele sike silikhande ikhompoze efana nale. Hayi khona kuyinto enhle impela. It's a nice song. It's a nice song. Yebo Ngoba sisi. iyachaza lana ukubani ukuthi ende iqiniso Elimsulwa sisi. Alikho elidlula leli. Okay, so ngesikhathi ngikhipha i-album leni leyo lakuqala, wezwa kanjani? How was the feeling? Hey, ngangisenama-feeling kakhulu o-music ngalezo zikhathi sesingangijabula kakhulu. Ngoba ngangizibona mhlawumbe after 3 years ngizabe sengikwesinye istandard yabona ngoku-music. Kodwa akwenzekanga kanjalo ngoba la emhlabeni omunye nomunye usiphila ngentando yaNkulunkulu kahle kahle, awenzi into oyithandayo la emhlabeni. Mina ngangicabanga ukuthi mhlawumbe namhlanje ngiyobe sengifana noRamaphosa namhlanje. Ngangingazi ukuthi mhlawumbe ngiyobe ngisakuleli zinga engikulona. Kodwa-ke kwenzeka ngentando yaNkulunkulu, ngisawumuntu ozamayo namhlanje. Yebo. Akhona ukuzama uyeke, ukuzama uyazama impela until you make it. Ya kunjalo nami inkani yami lapho sisukuthi ngeke ngize ngiyeke. Kuyolamla ukuthi ngingene phasi komhlaba. Mangisaphila ngeke ngikuyeke ukuzama. Bona ekhaya ngesikhathi i-album lakho liqala liphuma. How did they react? Bajabula kakhulu nasisi ngoba endaweni yayiqala le nto kwenzeka ngami. Lento nje kuleya ndawo lesibuya kuyona ifike nami beyingasekho bekuyinto engekho yaqalwa yimi. Okay, so I guess they were happy. Then lana ku-industry lana yomculo angithi niwanengi. Yeah. Wena uyacula kunalwana omunye oculayo. Hambani akubi nomona ukuthi ubani nomona cause ungathola ukuthi wena ucula better but lwana omunye unemali. Yeah. Yabo. Suka nisebenze kanjani? Umculo kahle kahle sister uyibusiness. Ibusiness le. Ibhizinisi lomuntu omnyama elinye nelinye alikwazi ukuthi lingawo umona. As long nje kuyibhizinisi kunemali kuleyo nto kunomona phakathi. Nakhona la sikhona kunjalo kumona ukhona. Yeah, ngoba ibhizinisi kunemali futhi. Yebo umona into ekhona. So akululanga. Hayi akululanga. Okay, so ngiyabona lana lithi bethwele like guitar and there's another machine lana. Yeah. Nalena la idlala. Nalena siyayidlala. Kahle nje yonke into edlalayo sengiyayidlala manje mina. I-bass, i-costini, i-guitar, i-recording e-studio, into nje sengizenza. Yonke into sengiyayenza la music. Ayikho ekuthiwa angifikeleli kuyona. All right. So lana manje angithi ngiyasho ukuthi ku-industry kunzima. Kunabanye these days like okuthiwa ukuthi terrorist umuntu uthiwa usithwele ngenxa ukuthi angithi uyasho manje ukuthi uyazama. Yeah. But kuba nabanye abasuka bebe ne-greed yemali. Yeah. Basuke bethwale iqiniso noma nje abantu bayikhulumela. Ngeke ngisho ukuthi kuyiqiniso, ngeke ngisho futhi ukuthi akukho sisi. Ngoba angikaze ngimbone umuntu othwele.
angikaze futhi ngazi ukuthi lo muntu lo akathwalanga, uyabona. Angeke ngisho mina ngoba kakhulu ngazi ngami. Omunye umuntu impilo yakhe ukuthi uyiphusha ngayiphi indlela angeke ngikhulume, ngangikhuluma amanga mangithi ubani uthwele ubani akathwalanga angazi, kodwa kuyashiwo kona kuthiwa bathwele. Kodwa angeke ngikuphasise ngoba angikaze ngimbone nomuntu othwele ukuthi uba kanjani, uyabona. Kodwa kuthiwa siyathwala. Kuyashiwo. Yeah, khona ukuthi angeke sazi. Hayi ngeke sazi ukuthi kuyiqinisile kangakanani ngoba akekho ewake weza kumina wathi ungibona nje ngithwele. Mhlambe ngabona something nami ukuthi hayi uthwele lo, uyabona. Angeke leyo ngiyiphasise kakhulu. So angithi lana kunemaskandi, kunabo jazz, kunamapiano, nengi nje imiculo nje ehlukile. Yini yakwenza ukuthi ukhethe imaskandi? Kusho ukuthi umaskandi ngingathi iyona into yasekhaya. Ngoba ekhaya ngikhule mina obaba bedlala ama-radio. Iy'ngoma ababekade bezidlala ema-radiyweni obaba babedlala iy'ngoma zomaskandi. Babengadlali iy'ngoma zama-house, zama-gospel, kwakudlalwa nje umaskandi nombhaqango lo isoli, uyabona. Ngikhule kanjalo. Plus emakhaya noma kwenziwe imisebenzi le yesintu, iy'ngoma eziculwa lapha emakhaya makwenziwa imisebenzi, mangingathi ngiyabheka ziwumaskandi ngoba yizo lezi esizidlala ngamagitha lawa wethu. Manje kusho ukuthi lento le ngiyincele nje ebeleni ekhaya ukuba umaskandi. Ngumaskandi nje ngoba umaskandi uyiyona imvelo le yasekhaya. That's why ngigcine ngishaya umaskandi. Bengeke ngikwazi ukuthi ngingashaya i-hip hop ngoba kahle kahle ngidabuka kumaskandi. Ngoba masigide emakhaya kunemisebenzi yesintu, angeke sikwazi ukucula i-hip hop lapho bese siyogida. Uyayibona lonto? Angeke sikwazi futhi ukuthi sicule ingoma ye-gospel sibe siyohlaba inkomo lapha esibayeni sizinsizwa siphethe amahawu wethu. Sisayicula kanjani ingoma ye-hip hop esibayeni? Lento engiyidlala la ilento eculwa ekhaya yasekhaya. So wona umaskandi uhlukile noma? Umaskandi uhlukile sisi. Umaskandi uney'ndawo, uhlukile kakhulu. Umaskandi wase-KZN, umaskandi wangapha ko-South Coast, umaskandi waseMzimkhulu, umaskandi wase-Eastern Cape, kwehlukene. Kodwa i-most yawo isethi iyodwa. Kuhlula nje ukuwudlala nokucula ukuthi laba bacula kanje, laba bacula kanje. Kodwa ngingayithatha igitha yomuntu wasenquthu ngifike ngiyidlale. Ngizafike ngidlale lento yasekhaya ngoba isethi iyefana. Nabayishintsha isethi nje babini bathathu. Kodwa nje isethi iyefana, kuhluka nje ukucula ukuthi thina siyicula kanje abanye bayicula kanje. Uyayibona? So niyakhona ukucula nje nala, like can you sing like the same way laba basenquthu abacula ngakhona? Noma siyakhona ithi ngikwenzele, uyabona ungizwile bengidlala izinyanga. yeah. Manje ngizakudlalela ushunwabo laba bakonquthu ukuthi into engashintshwa, kuhluka nje ukudlala. Okay. Uyayibona? Angishintshanga lutho, ngishintsha ukudlala nje esandleni. Ngidlala into yasenquthu manje. So maskandi uhlukene ngendlela nje Ukudlala, yebo, kodwa nje isethi iyodwa, set into eyodwa. Khona mawudlala i-guitar, like uzizwa kanjani mawudlala? Ngithi sometimes into mawuyenza kumele uyizwe from like ngaphakathi, uyithande. Yeah. Uyabona mangingasayidlala igitha mhlambe singashaya i-4 days ngingayithinti ezandleni zami. Kuba khona into la emzimbeni wami engathi angiyenzanga. Uyabona umuntu ophuza kakhulu utshwala
kukhona abantu abaphuza utshwala every day mayengabutholanga utshwala kuba ngathi uyagula. Nami-ke lento leyo into enjalo kumina. Mangingahlala nje isikhathi eside ngingasayidlali kuba nento la emzimbeni wami engathi angisayenze engathi ngiyagula yabona kumele ngiyithole nakanjani. Kumele ngempela nje ngiyibambe ngisidlale isigini. Mangasasidlala kubi right kumina emzimbeni. Okay, mina bengicela ningidlalele le ngoma yena enaqala ngayo le yathathwa ngubani? Mina lo singambizanga ngegama. Lesingambizanga ngegama. Bengicela ningidlalele yona. Hayi ngizokudlalela sisa, ngizokudlalela. Sekudala ngifuna le ngoma ngaze ngayithola kancane kancane mina. Sekudala ngifuna le ngoma ngaze ngayithola kancane kancane. Wathi angikhalisi inyembezi angicabanga le ngoma sayithola kanzima. Sayithola kancane kancane thina saze saphumelela. Awule ngoma yethu sayithola kanzima. Sayithola kancane kancane thina saze saphumelela. Wathi angikhalisi inyembezi angicabanga le ngoma sayithola kanzima. Sayithola kancane kancane thina saze saphumelela. Yona sisi first album yami. So manje ngicala le ngoma ngaleso sikhathi benicabangani? Nize nisuke nayo ngoba engathi inosizi phakathi mangimamela. Inosizi phakathi. Sasiyibhala ngoba sasesihluphekile wena sisi. Imali zokuya ezitudio zazingekho. Kungekho umuntu ozosisiza. Siyayifuna le nto akekho umuntu ozonisiza kuyona. Manje inhliziyo zenu mazihlala zibalisa ziyajula. Yonke into eniyenzayo igcina ijula ngoba phela thina konke mangingajula le enhlizweni yami konke ngikuthatha ngikufakela. Uyayibona? Nayo iqhamuka nje kujuleni kwenhliziyo ngoba sasihlupheka. Sasihlupheka. Kungekho umuntu ozosisiza. Hayi siyabonga ayikho into engapheliyo. Sibonga ngoba sokwedlula. Ayikho into engapheli. Okay, so from ngesikhathi uqala like uqala ukucula, uqala ukudlala i-guitar and now Yes. with what you've achieved so far, how does it make you feel? Ngingathi ngi-achievile kakhulu sisi. Ngoba uyabona mangiqala igitha. Bengingakwazi ukurekhoda i-artist mina. Bengingakwazi ngisho nokubamba i-mouth le. I-mouth nje bengeke ngikwazi ukuyibamba. Bengingayazi ukuthi mangibamba i-mouth ngenzani kuleya computer. Kodwa namhlanje ngiyakwazi. Namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngikuthathe ngikufakise ama-voice ngale. Ngiyakwazi ukubona escreenini secomputer le ukuthi le guitar le ingena kakhulu, le bass le ingena kakhulu, ziyadistorta lezo zinto. Kumele ngizenze i-level ibe right, uyabona? Ngizothi ngi-achievile kakhulu sisi okungabefore. Okay, ngiyangizwa nana bengikhuluma lithi sengine-studio senu. Yeah. Ubani walisizayo like ebenaye ekuqaleni kwe-studio nokutheni ukuthi ngoba ngesikhathi uqala ubungazi manje uswazi ubani umuntu obenawe angithi uyasho ukuthi kunobaba obenawe but washona. So from ngaleso sikhathi ukhona omunye umuntu obehlelo kusupport because ngiyabona ukuthi awuhambi wedwa namhlanje. Nihlangane kanjani because ukubuya kwakho la naye kusho ukuthi uyamthemba and you've been through a lot. Okusho ukuthi ngizachaza kanjena sisi uyabona i-studio azange ngisizwe umuntu kusona. Ngazama ngagcina ngifikelela ekutheni ngakwazi ukuthenga i-studio. Kodwa umuntu ongisizile ukhona. Ngoba i-studio mawuthenga i-studio kumele uthenge izinto ezenza equality.
awuhambi nje uthenga noma yini makuthiwa le mixer uthenge le kuthiwa i-sound card uyathenga. Kufuna uthole umuntu ozaziyo lezi zinto, uconfirme kuyena noma unayo imali wena. Awuveli uthenge ukuthi nayi i-sound card ngiyithengile, hhayi uyafona. Akhona ama-engineer aziyo ngalento ngoba phela mina ngiyi-artist, anginalo ulwazi olukhulu ukuthi ukuze ngithole iquality kumele ngithole lokhu nalokhu nalokhu, uyabona? Ngilokhu ngiconfirma kulo muntu lo engizosebenza naye le business. Ukhona uqiniso wakaNgcobo owangapha e-KZN kwaMaphumulo, uyena ongisizile ethubeni lokuthenga i-studio. Bengithi uma ngithola something ngimshuthele yona, ngimthumelele nge-WhatsApp ngibuze ukuthi le nto i-right na, siyayidinga na, ayi-check athi ithathe i-right. Okusho ukuthi-ke ngathi ukhona umuntu oye wangisiza uma sisithenga sisi-studio, kodwa sona ngazithengela mina. Yeah. Khona it's a big achievement from where you started, like it's very good. Yeah. So lana e-studio seni niyasiza abanye abakhona ukucula, nenza kanjani, kusebenza kanjani? Siyasiza siyasiza kakhulu nje vele sesidila ngayo i-recording. Manje nje sidila ngokurekhoda ama-artist. Futhi-ke sirekhoda wonke uhlobo lo-music ngoba njengathina senza umaskandi, uyafika wena wenza i-hip hop, i-studio siyayenza yonke lonto leyo. Into esiyenzayo kumele ube nama-engineer a-different. Uma ngithola ukuthi ufuna i-hip hop, ufuna ngilande umuntu o-good for i-hip hop, uzofika yenza i-hip hop. Uma ufika wena wenza i-gospel, ufuna ngilande u-engineer ozazi ukwenzela i-gospel loyifunayo ngoba kahle kahle mina ngumaskandi, kodwa i-studio senza yonke into kusona. Nitholakala kanjani for umuntu ohlala emakhaya manje ozobe efuna ukwazi ukuthi i-studio sikuphi, or ku-social media uma benifuna banithola kuphi? Babezophuma umuntu lo muntu ufuna ukurekhoda. Siyatholakala sisi. Kakhulu sinenamba esitholakala kuzona. Ningakwazi ukushiya inamba? Inamba singakwazi ukunishiyela. Inamba yakhona ithi 079 111 8453. Lapho ngiyatholakala ubusuku nemini kuleyo namba leyo. Okay, so inamba le lisinikeziwe yona manje ikhona ku-WhatsApp noma ikhona enye inamba singanithola kiyo? Ikhona inamba engisebenzisa yona ku-WhatsApp. Ithi 0722 95 3142. So far ama-album wenu, how many are they? Ama-album wami ayasemaningi sisi ngoba ngiwenze uthole ukuthi namagama different nakuma-album. Ngifike ngibe ubakhulule, ngibe iqhawe langempela, ngibe inhlula beyiviva, nama-album nje amathathu engiwenzayo. Ngeke ngikwa-akhawunte ngoba uma ngizawa-akhawunta ngithathela isikhathi, kodwa nje ama-album enginawo ayile ku-15. Okay, so nisebenzisana nabo bani abantu enisebenza nabo? Njengamanje ngisebenza nenye insizwa laphana umfokaGasela uNyandeni. Ya. Nestudio esisisebenzisayo nje sisebenzisa istudio esisodwa. Umuntu angathi uma efika lapha estudio adideke athi ngiza estudio saseSiphola ngoba istudio sami Siphola Music. Uma efika laphana athole i-GMD. Leya nkampani ihlangene liyana, angeke ngichaze okuningi, yaziwa ama-owner wakhona.
njengamanje nje nginoGasela sisebenza naye Gasela. Sise-Ottawa Mall, e-4th floor, number 28. I was told I'm going down there. Okay. So okwamanje i-target yenu ithi ama-goals wenu. Ngithi manje singenile eminyakeni omusha. So ama-goal wenu nje for Sizimisela ukuwashaya ngempela lamagoli kule nyaka sisi. Ngoba i-project le yentula beyivimba seyiphelile okungasenisiqedile. Futhi ngize sengiyishaya indaba zama-reviews manje ngiyenza kanjani. okay. Futhi emva kwayo ngizoba busy ngoba maningi ama-artist wabo ngizoba busy no-Africa. After u-Africa ngizoba busy nokhala wentombi. Baningi ngeke ngibaqede ngeke ngibabale bonke baningi ontombi zombiyo abantu engisebenzisana nabo ama-artist engathi laphansi kwesandla sami onoma wabo ophila badane ojabula ujule baningi ngeke ngibaqede. Yeah. Okay, ngiyabona lana lezini nale enye lana mshina wenu eniwusebenzisa. iCostin. Ehhe. iCostin. Kostini. Ningakwazi ukusibonisa ukuthi yona nidlala kanjani? Hayi ubala lona. Ubala lona. Iyakhala nje wayona lento le. Zokukhomba. Yabona-ke mangiyidlala kanje sisi. Le tune engiyidlala njengamanje yasemsinga kahle kahle yamachunu. Yalabantu ekuthiwa abasemachunini emsinga. Ngiphile nabo kakhulu labo bantu labo. Isandla sabo ngiyakwazi ukusidlala. Sekuyithi-ke labo amabhaca. Sihamba kulezo ndawo. Siphinde futhi sizohamba khona la. Abantu abaziyo-ke ngomusic lokho engikudlala manje ngikudlala ekuthathu. Abaziyo ngomusic bayakwazi konke ukuthi njengangidlale lapha ngidlale kubani ngoba le nto inama-key. Kunabo C, kunabo F, yabona. Njengangiyenzile lama-intro awu-3. Umuntu owaziyo nje umusic uyazi ukuthi mayidlala lapho udlalaphi, mayidlala lapho udlalaphi. Yebo. Hey, okay. Siyabonga. Yini elingathanda ukuthi lishiyele abalandeli ababhekile manje reviewers? Yini elingathanda ukuthi limashele yona? Into esingathanda ukuyishela abalandeli sizazicelela nje isupport kakhulu. Ngoba basupporta bona kakhulu angifuni ukusho amanga. Sinjena nje kungabo. Ya noba sikho ezingeni elitheni. Kodwa nje basinakile bona. Basinakile basisupport kakhulu. Sokucela nje ukuthi baqhubeke. Basisupport njalo. Sisebenzela bona. Njengoba siyikhanda nje senza izinto ezimnandi, senza ukujabulisa bona. Isupport yabo ibalekile kuthina. Siyazicelela nje siyaphaphatha impela siguqa ngamadolo phansi ukuthi abangayeki ukusupporta. Mhlambe kusasa nathi bawasibona sesihlala no president ematafuleni impela sidla nabo ngama-fork and knife ngendaba yabo. Kodwa mabezosiyeka nje siyogcina samaphara lapha estradini.
Siyazicelela nje ukuthi i-support yabo nje bangayiyeki. Besicela before nivale nisidlalele isiginco kokugcina nisishayele nengoma eyi-1. Maybe angazi maybe maningathinta yona le eka-2025 eka-2025 engakaveli nisithintele yona nje nithi Ngimtshontshele yona. kancane nje. hayi ake ngimtshontshele. So lento le manje igqoka lana. Lento lena yenza isound. Uyabona ngizokudlalela ngeminwe le yami. Uzayizwa isound yakho ayifani. Yasiza ukuthi asikhiphe isound yephezulu. Kodwa mangifaka lokhu isound iyashintsha. Iyaphezulu futhi isound yakhona. Manuelana, Manuelana. It's when for a tuma, when for a tuma. It's when for a tuma. Nange ngasukuthi umfoka tuma kuyobakase. Nange ngasukuthi umfoka duma uyobakase ukube ngangazi ngamvalele endlini ngamvalele endlini bangakhona ukumlona labathakathi ukube ngangazi ngamvalele endlini bangakhona ukumbona labathakathi ukube ngangazi ngabe ngabakhe nangembazo labathakathi labo sathane ukube ngangazi awungabakhe nangembazo labathakathi labo sathane Manuelana ngangingazukuthi umfoka duma uyobakasekho. Okay. Bengicela angithi niyazikhompozela ingoma. Nisukela phansi. Ngicela ningenzele yami enizoyisukela phansi manje ingoma gender based violence. Abantu laba ababulana nayo. Nizoyiqala namhlanje. Niqale nje manje. Awubala lo. Ngiyayicela nje. So ningakhona nje nami ukungenzela ingoma. Nawe nje singakhona ukwenzela. Hayi ningasenzela ingoma. Ngiyayicela yami. Baboshwe laba bantu ababulala baboshwe laba bantu ababulala baboshwe laba bantu ababulala ababoshwe bonke mababoshwe laba bantu ababulala abantu mababoshwe kithi sebenza uhulumeni laba bantu ababulala abantu nayo-ke sesiyakile naye ngiyabonga uyayibona nangawe singacula nangodadewethu singakhanda ingoma ngayo nje yabo njengemuhle nje ngalobuhle bakhe nje singavele nje sikhande ngayo namanje. Okay, into engingayisho ukuthi ngicabanga ukuthi yini eyenza ukuthi abantu babulalane because abantu bayabulalana manje baqala bethandana beshade kuyukubana basethandweni ekugcineni sebebulalana umuntu uyazibulala abulale nomfazi
Ngicabanga ukuthi yini eyenza lento or yini engenzeka ukuthi ivikele leyo nto. Kunzima la eSouth Africa sisi ukuba into engingenzeka ukuthi ingavimbeka kanjani into enjalo ngoba laba bantu laba basuke benza lezi zinto nje basuke beyi2 thina sazi ukuthi impilo abayiphilayo ngale kamereni labo baphila impilo enjani. Thina sazi ukuthi umuntu ushadile nomuntu wakhe bayathandana yabona kanti bona la bephila khona ngale kusitheni bayazi impilo abayiphilayo ukuthi injani. Manje is not easy ukuthi lonto ingagwemeka kanjani ukuthi ayingaqhubeki yenzeke ngoba into eyenzeka ebantwini abawu2 uyayibona angazi noba ungizwa kahle yini. Hayi ngiyanizwa. Yebo kunjalo. Kusho asinayo indlela nje. Asinayo indlela yokuthi singayigwema nje ngale kokuthi nje sicele ukuthi hayi kuyekeni lokho enikwenzayo kodwa nje mabekwenza bazabe beyi2 sibe singakwazi ngoba abanye bathi behlala boyi2 kanti banenkinga yokungezwani abatsheli umuntu futhi ukuthi hey sinenkinga lapha kulela room lethu thina sibona abantu bethandana kanti ngalena sekuuNkulunkulu noSathane ngalena. So Uyabona lokho akusikho ukuthi kumele bebe open bethi benenkinga bekhululeke beyazi ukuba bekhulume ngayo ukuthi bathole usizo. Abantu abanjalo singabasiza kanjani? Ukubasiza kwethu ukubacela ukuthi mabe nenkinga ababe open batshela abanye abantu mhlawumbe usizo bangalithola asuyifihla into mangaba unenkinga nomuntu wakho ichaze na kumngani wakho ukuthi mngani wami kune problem so lapha endlini yabona ngoba mhlambe yena angeza neadvice engcono mhlambe kuze kiwe kulomuntu wakho niyohlaliswa phansi nikhulume manje mawuthula ungamtsheni sizabona senibulalana. But angithi abanye abantu bane-pride. Yeah. So umuntu one-pride yena usizakala kanjani because omunye umuntu akakhona ukuthi aphuma ahambe ekhuluma inkinga nomunye umuntu. Angithi kwesinye isikhathi bathi ungahambi utshela abantu inkinga zakho. Yebo. So suke kungathi uyabona ke leyo pride leyo yiyo le eyenza ukuthi abantu babulalane. Akathi noma unayo i-pride azehlise ukuthi hayi mase kuso umngani wami ngiyamrepotela lento. Thina nje into esingabacela kuyona yileyo ukuthi noba une-pride engakanani kodwa mase unenkinga oyibonayo ukuthi kusasa ingagcina yenza ukuthi kube khona umuntu ongekho emhlabeni zincame umtshele umngani wakho ungahlali naleyo nto leyo. Okay. So lana angithi sometimes yabona before inkinga le umuntu before nishada vele nihlala lonke. Yeah. Kumele like enye into yakuyibhekile but uba ignorant. Yeah. Usuke uyizibi ukuthi no hayi maybe uzoshintsha. Yeah. Don't you think ukuthi maybe like umuntu before beshada kumele aqala check i-background? Yeah. Nokuthi because kwesinye isikhathi umuntu into abaseyenza ekuvalele ngale uvele unjalo but wena usuke wayiziba lento le ngithanda ukuthini-ke kuleyo part. Uyabona sisi umuntu mangaba enza njalo ukuthi elokuthi hayi mhlawumbe lo muntu uzashintsha uthando lolo olusuke lenza lonto leyo ukuthi ngoba uyamthanda lo muntu uyabona uyambona yena ukuthi hayi unento azenzayo engingazithandi kodwa ngoba manje wena la enhlizweni yakho lo muntu uyamthanda uloku uzitshela le yanto ukuthi uzotshintsha maybe uzotshintsha angashintshi umuntu aqhubeka ephambili agcine kusase kubulala mangabe uyambona umuntu unama problem phuma kuyena kuse-early asufostele ukuthi maybe uzoshintsha mayingasashintshi uzokwenza njani zincame noba bomthanda uphume kuyena ngoba uyabona lo muntu khona ama problems owabonayo la kuyena yayibona ndaba phuma kuyena. Okay, so ngoba mawuhlala uthi maybe uzoshintsha mayingasashintshi uzenza njani wena uthola ukuthi manje lento le yakhe lena seyinkulu kakhulu manje usekakuvikise ngesibhamu la endlini lo muntu wena wawuthi uzoshintsha akashintshi usekudosela isibhamu manje akukhombe ngesibhamu iphi imali ebengikunike yona iphi le mali ngifuna ukubaphuza mina uyisebenzise yonke uyayibona lonto akashintshi lo muntu lona wena nje mawubona ukuthi lo muntu lo unento ongazitholi kahle phuma kuse-early nje uthi hayi bengimthanda yena kodwa hayi yabona ngoba kusasa i-answer ezophuma kulolu thando lwenu yinyembezi. Abantwini abafuna ukucula njengani bangenza njani?
Into engizayicela nje ebantwini, umculo ufuna uwuthande. Ufuna uwuthande nje enhliziyweni umculo. Ubekezele ngoba ziningi into ozohlangana nazo la emusicini. Akuzavele ufike nje ucule kube right, ufane noPhuze Khemesi, ufane nobani, yabona? Ufuna ubekezele, ube nothando lwawo umusic. Ngoba abantu abaningi balinyazwe into eyi-one la emusicini. Babone ama-artist lawa ase-top. Athi uma ezongena kwi-industry, angene yena enaleya picture yalwa muntu, yabona? Kanti lwa muntu lwa akamazi ukuthi usukaphi. Elaphana nje lapha ekhona awumazi ukuthi usukaphi. Uyayibona lonto? Wena uyafika namhlanje ufuna ukufana naye. Angeke ufane naye. Wena uzofana nawe wena. Zama ukuthi ube uwena kodwa ube right. Ungabheki umuntu ose-top ufuna ukuzifanisa naye. Ngoba awumazi ukuthi ubuyaphi. Iyo nje into engayigqugquzelela intsha ukuthi ayizimisele, iwuthanda umusic, ingafiki ithi ithanda imali, ithi ngoba ngabona umculo ethile nemali nami ngifuna imali. Ngeke uyithole imali emusicini ufika, uyayisebenzela. Kumele kuqale waziwe la emusicini. Angeke uthole imali ungaziwa. Ubani oza kunika imali engakwazi? Akwaziwa igama lakho, uthola ukuthi igama uyaziwa. After that, so uyazama-ke manje ukuthi ithole imali. Ku-easy ukuthi ungathola imali ngoba sowusebenzile uyaziwa. Ubani ozanika imali umuntu angamazi? Igama liyasetshenzelwa. Awuveli ube nemali nje, uyasebenza ukuze uthole imali. Siyabonga. Ngizizwele balandeli. Thank you so much. Today we had a wonderful show lana. I'm sure you guys you've also learned a lot. And to those abafuna ukucula nabo, there are some details lana osishiyela ubhuti ukuthi nimthola kuphi, and those abanye abangazi ukuthi baqalela ngaphi but abanesifiso also do the same. Into yakho uyenze from ngaphakathi. Okay, if you love something, you will always make it. Just have to love what you do. And no matter what comes your way, there are challenges, guys, empilweni. Kunama challenges. Wonke umuntu unama challenges. Even us sitting here nje, we've also been through different things. So nje lawe lapho khona, just because you're going through a lot, it's not the end of the world. It's just the beginning. It's yet to start. And on gender-based violence, ungawuhlali endlini uhlukumezeke, because the next thing uzogcina susifa ufe ushiya ingane. So do not allow yourself to be abused by your partner. Ngoba unengane, think about the kids also mabe abuse lapha. And those who abuse ama partners abo, it is not a good thing. That's not a good thing. We don't know ukuthi yini elenza mxabane, but whatever it is, you need to communicate with your partner. Learn to communicate and trust each other so you can avoid things as violence, because whatever you are doing behind those doors, the kids are watching. That thing is going to affect your kids. Labo bantwana bazolimala, and they're also going to do that to our future partners. So guys, please stop gender-based violence. It is not a good thing. Thank you so much. We'll see you again back next week. Like, comment, share, and subscribe. Thank you. Bye.